Ngihlelo owethu ngiduduzi. Yazi phela sesihlukumeze kakhulu ingane. No, relax mfethu, angizange ukukulwa. Pho uze ngani ngoba phela ne-crew yakho kade lokhu nibhizi ningihlukumeza. Abazali bami abekho nje ngenxa yenu. Ah, mfethu kade kwasase ngikuswele ukuthi nje nami kwangeyo inhloso yami. Ngangiphoqwa ukuthi. Manje mina mfethu ngithembe kanjani ngoba phela umuntu olahlekelwa abazali la yimina, akusiyimi. Kahle kahle mina angizange la ngokubi, ngize ngepeace. Ngifuna ukuthi sibanqobe labantu. Hayi bo mina ngi-understand nje mfethu. Sobanqoba kanjani labantu ngoba phela wena uwena uhamba nabo. Labantu sebengithathele okuningi kabi including abazali bami. Mina nje angikuzwa ukuthi uthini, ngicela ungichazele kabanzi. Cha kahle kahle nami mfethu ngiyaxolisa. Labantu nami bangihlukumeza, babulala umkhulu wami. Hayibo, uqinisile mfethu. Sho uqondile mfethu, ngikhuluma uma ngiqinisile. Hayi woza uzohlala phansi uzongixoxela ukuthi kwenzakalani. Imana le minyango yempumelelo soyikhahlela ngamahusi ngene ngekani. Sizophumelela. Ayi mfethu kanti nale nsangu yakho ayilungi. Kunini uyi-crush mfethu sengiqalekile mina manje awusheshe. Hey nawe mfethu yazi ukuthi lento ijaja nawe mfethu yabona-ke. Kodwa nawe mfethu ufuze ngabe usuqedile awusheshe-ke manje. Danko. Khamba. Akwanowa kuvayi next. Kanti masikhuluma sikhuluma into siyihlanganisa asayenzi. Hayi sike sabambeka yo. Yabo manje ayisoyenza. Babambeka, uchacho yini manje? Hayi boss sicela uxolo sisuke sabambeka manje saba nenkinga encancanyana. Eish. So manje mina ngime ngimele nina for izinto eningazenzi. Ah boss nawe yazi ukuthi hayi izinto zakho sisuke siyithuna uma usicela manje sisuke sabambeka kancane. Ziphi impahla? Eish boss sesiletha ayi yabo sisuke sabambeka manje sicela. Enhleke enhleke. La ngiyabona ngazathi akusasatshwana la. Ah hayi boss nawe yazi isikhulu sethu ukuthi Asahloniphani. siyakuguqela siyakukhothamela ngithi Akusahloniphani. Ye? Ngiyakubuza. Siyahloniphana nawe nawe yazi isikhulu sethu. And then wena watatazela wenzakalani? Ngizothi su enhleke awusuzi. Suza wena. Entwana, entwana boy, eish boy. Yazi ngibone elinye inamba namba kara boy. Eish, eh, entwana liphi njalo? Eh boy, henye ikara boy kara. Uyakhumbula la boy la sathula khona leza impahla leziya. And boy mina ngiyakuchayela boy. Usikhulu uzothatha iside lethu boy ngoba kulezi insuku nje kimi nawe vele siyaphithizela bona vele abasayenzi next laba abanye abombali. Ha boy, hayi. Eish, ya ntwana yabona. Ewuringivara kana. Yazi mfethu, yazi angabe siyavaya ngosilala lekara. Sure boy. Eish, Asiye asiye. manje. Eish, intwana akunamuntu boy. Asiye. Eh, asiye. Yazi nathi ngihambe futhi manje. Hayi. Hayibo, hayibo, unobuhle sitazi uthatha ibhola lethu uzobulala abazali bethu. Ye ye. Hey madoda sibalekeni phela manje sekushubile sibalekeni sibalekeni. Ayo sambe. Ayibo ngithanda dlala. Ngiyakutshela mfethu. Ayibo beferani. Ayibo, ngase ngize ngiyakhohlwa. Angitshene phela la ndaba kade uthe uzongitshena yona oh. Oh hayi, ushele yabona ubuhle stars. Yeah. Ngicabanga ukuthi sihambe namhlanje sobavala ngiyazi nalaba ahlala khona. Hayi okay ke girl ngiyakuzwa manje uthi sizoya namhlanje ntambama. Ya so namhlanje ntambama ingaze kuhle. Ngoba phela hey abahlaliseki bayazula nalabantu. So nifika la fike singabetholi. Hayi ngiyakuzwa mfethu kumele sihambe kusasekhona isikhathi. Hayi. Kusasekhona nje. Sho mfethu. Sanibonani. Yebo. Tuze ngikaze nimbone lo bhuti lo wangithathela imali yami. Hayibo yakuthathela ukuphi nani nani kuphi? Sasilanga se ngasemontweni lemhlophe epaka ngale. Hayibo thina sazani nabhuti la hamba hamba ugeze hamba ugeze hamba ugeze. Ungcolile. Hamba Hamba hamba. hamba. Shintshe. Gezi sekusebusuku. Yazi oh asihambe kuyimanje singachithi isikhathi. Mina ngizokuthi mengifika lapha ngifike ngizenza umuntu ongathi uzodlala nabo kanti siyazi ukuthi siphekwane. Asihambe kuyimanje ngingazisho. Mina pho ngizobe ngikuphi uma ngingena lapha naphakathi. Uzobuhamba nami nje mfethu. Sebezothi ngempela nje manje sihamba nomuntu owabulala abazali bakhe. Kumele siyicabange kahle nje Uzobatshela sibeke. ukuthi abathi ukwehlisa umoya kancane hayi mina. Ah bazobona ngathi uyabaphethiya futhi kumele siplane kahle le. Ish, angizazi uqiniseke. Bazobona ukuthi ahlezi phezu kwa-something. Angeke phela ngize ngihambe nangazi ukuthi wabulala abazali bakhe. Uyabona nje Mose mfethu sikhulumile lokhu sikushilo. Hayi nje. bo, Yenza lokhu mana engikushoyo. mina ngikhuluma ngokuthi yena ke sofike sithini laphana. Ngiyakuzwa lokhu okushoyo. Ngiplane right kodwa ngifike sofike sithini laphana. Bayothini usuqhamuka nami usho ukuthi angeke bevele bekudubule nje sometime. Kodwa Bazobona ngiyalizwa. ngathi uyabampimpa. Ngiyalizwa iphuzu Asiqale lakho. siplane kahle kuqala. Mase ke kuyikhaningi sihambe siya ngaphandle. Ya, yazi nothi ngingachithi isikhathi ukusondela isiplane njengamanje nje mfethu. I don't wanna go outside. I don't wanna face my Yes. Khambani. Eh baba manje khambani wahlala wedwa la. Ye awazi ukuthi khambani la. La kunemihonyonyo mfethu. Uthi uhleli kanje bavele baphuma bathi badwadla wenzani? Ziyakhala la mfethu and manje mfethu uhleli uyi-one. Kunemishini ekumele sidile phezu kwayo. Ziphi impahla? Esikhulu sibhekane nenkinga la. Inkinga yani? Esikhulu ePlastic wabamba umagogo la manje wambamba mphuca amaphilisi imali lomagogo ubhizi uyamfikela la. Sesibamba abogogo inkunzi manje. Nakhona lo bagogo lo makamfikela umfikela ngani? Ngoba nginitshelile ukuthi asibambe ogogo inkunzi nanginyanyisa manje. Umfikela ngani? Esikhulu uPlastic uhlaselwe umagogo la uyamfikela njalo ebusuku. Manje intwana yami ayikwazi nokulala sikhulu. No, yazi lento soyenza kanjani? Eh baba mangikhuluma kuyavunywa baba. Yazi lento soyenza kanjani? Yebo sikhulu. So you solve fast njengo X. Wena letha uPlastic khona la. Mamletha khona la, Plastic siyamlungisa njenge size 19 yespanner. Angithi yena ukhetha ukuba yi-positive and thina sidila nge-negative. Lalele wena sikhulu. Angithi nina senithanda ukuyenza izinto amahlomama nina nenza izinto ningasitsheli. Sukela nini sibamba bokhokha inkunzi? Asaxolisa sikhulu. Sithatha uPlastic, masithatha uPlastic angithi sifuna abe right, abe mtoro. Sithatha uPlastic simenza abe grand. Yeah, Nikela ukungikwatisa man. asaxolisa. Nikela ukungikwatisa man. Ningasongisela nge-attitude nina nama-prostitute. La siyi-latitude bayi-longitude. Fuck man. Esikhulu ukwatile ngiyaqala ukubona isikhulu ekwate kanje. Akodwa ngikuphila. Ayabona thina boy. Cha boy Ah, thina thina siyizinja siyizinja, boy. boy. Ah Yo, yo, nokuhle yo. stars. Ayi, Yithi siphethe la usikhulu. Hayi Ah, usikhulu. usikhulu, nje ah, usikhulu izinto akumele encane la, sinanye, boy. Charlie, Eh boy, usikhulu. yazi. Ayi, Hayi hayi hayi. ayi, Usikhulu sishayile, amasimba nje baba. boy. Yithi laba baba. Baba. Eh. Eh boy. Sho boy. Uyabona kahle ukuthi sibona bo Eh, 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 boy. Amahanda. Tholisa imali. Tholisa. Kaze babo nokuhle stars.